Yabo mfowethu, sanibona ninjani apha? uPhungllenja lo. Namhlanje ngivuka nokubonga bafowethu ukuthi abantu abasondele noPhungllenja okanye abasebenza noPhungllenja bayaphumelela. Futhi ngine-choice. I'm proud of that. Yeah. Kunensizwa la kuthiwa uGqibu Mdletshe. Ngicheckeni online ngiseshe nje uthi uGqibu Mdletshe. Lo mfo lona sahlangana eThekwini mina naye. Mahlangana eThekwini sahlanganiswa umsebenzi. Sasebenza bafowethu, sesisebenze cishe iminyaka emibili sebenza. Lo mfo lona akukhona kodwa engikusolayo kuye emsebenzini wakhe ngoba uye ongidlalela isiginci, amabhasi, elekelelana nomakhwapheni, isiginci, ubhasi, keyboard, bese kuthi umuntu entombi afike adlale ikosteni. Uye futhi producer, engineer. Bafowethu, lo mfo lona unesandla esihle ngalendlela yokuthi yonke into ayithintayo iyabuseka. You understand? Iyatrenda kahle kahle, angisho kanjalo. Njengamanje usebenze nobaba Madlala, yabo ubaba Madlala lo oyingoma etrenda kakhulu, uHerodi. uMadlala yena yedwa impela lo namakhaza. One-funeral service. Ingoma kaMadlala kumanje iya kwimiliyoni viewers manje. Yabo? Usebenze noGqibu. Angisho ukuthi uGqibu kuba ade engekho emsebenzini kaMadlala ungeke uze utrend. Kodwa kuyajabulisa ukubona umuntu osondelene naye ethela iy'thelo ezinhle emphakathini. You understand? Ngisacela bafowethu nithathe indlebe kancane niyibeke emsebenzini kaGqibu. Mhlawumbe kukhona eningakuthanda. Uthi nje Gqibu Mdletshe. Noma ikuphi, Facebook, TikTok, Amazon, yonke lento, YouTube. You understand? Uthi nje Gqibu Mdletshe ubone ukuthi unjani umsebenzi walensizwa. You understand? Angikhokheliwe umphusha, cha, ngikhuluma into okuyiyona nje ukuthi uGqibu uyinkunzi. Ya, noma phela engiyazi angidlule mina ngiyinsizwa, yimi inkosi yey'nkunzi. Bafowethu ngiyanithanda kakhulu, nibe right. Uma kuwukuthi ukhona onyathelwa amanco kwami, yobe. You understand? Because mina konke engikwenzayo 99% engikwenzayo ngisuke ngiyidlalela. Akekho umuntu engixabene naye uTikTok, akekho umuntu engixabene naye kwi-social media. You understand? Kodwa ngiphakamisa ukubonga nje ukuthi abantu abafana noGqibu bayanda emphakathini. Thank you very much.